izandla thiwamkele ngowamandla. Oh Jesus, ukhona uNkulunkulu ophiza amandla. Oh Jesus, ukhona uNkulunkulu onikeza ithemba kwabangenathemba. Haleluya. Okwethu nje kukumdumisa. Haleluya. Simdumisa isimo sesivuma, isimo sesingavumi. Kodwa siziphakamisela kuye izandla. Haleluya.
uNkulunkulu onikezana ngamandla. Hallelujah. Eneneni bazalwana amandla ayaphela. Hallelujah. Uphelelo lithemba ungazi nje ukuthi mawenze kanjani. Ube ngathandaza kuthandazeki. Bathukhona uNkulunkulu. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh Jesus. Diziphakamise. Hallelujah.